Season konzuala tina, season konzanjalo, season konzuala tina, season konzanjalo, season konzuala tina, season konzanjalo. Season konzuala tina, season konzanjalo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ukuthula nezibusiso kamdali nomusa kamdali mawehlele kunina babukeli alhamdulillah uhleli ke nathi ke lana ke kubuhle be Islam ku Deen Channel. So kuhle ke abantu benkosi ukuthi sazi noma sizazivelaphi and futhi simbonge futhi simdumise umvenqa sonke isikhathi angihambi ngedwa njengoba ngishilo ukuthi uhleli ngihamba nezivakashi sethu esizothula sona noma esizoyibika sona ngoba abanye bake bethi hey wena awusithuli kahle ngcono umuntu manje ayithule yena noma azibike ukuthi ubani wakabani inshallah baba njani yebo abasacela nje ukuthi ubhuti azibike ukuthi ubani wakabani inshallah mina ngisiboniso waZulu odaba eMenmoti isigodi sami esehlabathini ngizalwa uMangema ubaba usewashona suba sidumela inkosi emhlophe lamakasana iboya abangumzalayo lezo kodwa ngikhuliswe umalume ekhaya mama kwangena no bhuti ke sizokwazi nje ukuthi mhlawumbe na ukuthi esikoleni uye kuphi waphuma phi wagcina phi yabo kubalekile ukuthi sikwazi ngibonga kakhulu ukuthi ungibuze la ngifunda khona la ngiqale khona ukufunda emabangeni aphansi sesiza notho ngase ngisuka bese ngiyofunda eNhloyana eSchool la uqedele eNhloyana qede khona lapho angikwazanga ukuya emfundweni ephakeme ngenxa yesimo sekhaya okay bese ngicina nje khona kwa-matric mase sekufuna amadoko okay ubhuti watohoza noma khona into akayenzayo nje isikhathi samanje nje yikuphi ukutohoza akakwenzayo okwamanje ngigxile kwi-production yami shoot ama-movie okay kodwa angishutheli abanye abantu ngigxile emsebenzini wami nje ema-movie nami engizayo ngiyabhala ney'ngoma sometimes kuyenzeka ngithole sengiyibhala nazo ngoba kuyafika ngizenzakalela khona gcina-ke sengibhala-ke ley'ngoma so lezo ngoma oyibhalayo uyazicula noma wenza njani zihlele ngoba angithi njengoba ngumuntu obhala ama-movie khona ukuthi mhlawumbe angenzi lutho izinto ziyay'fikela zona bese ngiyayibhala ngoba ukubhala ngiqale ngizese-primary waya ngokuya nama-movie ukubhala ama-movie into befika nje kodwa ngingakunaki ukuze kuqale ngivele ukuthi mina kahle kahle ngidalela ukwenza amafilimu ngaqala ngahlangana khona bedlala umlazi wakwaNzuza uMondli wangicela ukuthi ngibhalile lokhuzana ngibhale iscript uma ngimchazela ukuthi mina ngumuntu okanje kanje ngoba nami ngangifuna ukudlala kumlazi lesikhathi ngathola ukuthi kunzima ukungena khona ngase ngithi no ingcono ngizenze lawa amamuvi ngoba vele umqondo uyihlanganisa nawo wonke wayesethi angibhale ngabhala then bayibuka benesikhulu naye bedlala kumlazi lesikhathi bayibuka bathi hayi number 1 kodwa abanqaba ukungithatha bengifake lapha noma bengiqhamanise nomnyazo kumlazi lesikhathi ngaqala kanjalo ukuthi nginami ngingene 2015 ngabe sengiqala sengiyibhalela kawami naqondene nami ngayeza 2015 yangidlula ngenxa dingeka amakhamera equality quality yangidlula ngoba ayihambanga ngenxa yokuthi ke nalabantu laba osukubathathile ukuthi abak-actele iscript abasazi sebedlula emakhaya ngoba ngiqalela emakhaya baqala bangibuza manje why ngibashiye mangabe sengishutha ngaqala ngabona nami ukuthi okay angibathathe ngibasondeze eduzane ukuze umsebenzi wami uzobukeka kangcono ngisebenze nabo-ke kule yangonyaka odlula 2017 ngabe sesebenza nabo le igama lapho ukuthi isililo nayo leyo yokuqala ngayibiza ngesililo ngenxa yokuthi
iyefana vele nale yangihlula sengilungisile manje 2017. So ema-movie nothi uyawenza wena o-actayo noma u-actisa abantu kuhamba kanjani lapho? Ngiya-acta mina ngiphinde ngibhale. Oh okay, u-acta as isigebengu noma i-starring? Hayi no, u-acta wami la kukhona ukuthi indima into oyibhalile ufuna ukuthi uma uyisa emphakathini abantu beyifila lento beyizwa ukuthi okay iyahambisana nalento. Nami ngifuna ukuyizwa into engiyibhalile ukuthi okay lento le iyiyona mase ngiyidlala. Yeah, ngoba okunye nike omunye uthi mnike ithuba avele njengoba wena ubhale i-script. Ngase-ke no okay ngoba vele nami u-acta into engiyithandayo futhi engaphakathi ngcono ngizenzela ama-movie ngiyidlalele kodwa njengamanje ngisebenza nabantu abanamagama abaziwayo kodwa ngiqale nami phansi njengamanje akusefani. Okay, okwamanje yini science so uphezu kwayo i-movie noma ngiqale kanje khona usuke wayenza nje egcwele esike yadlala noma kanjani? Ikhona le yango-2017 ikhona yenziwe nayo iphelele kodwa into eyinkinga manje njengamanje ebambile ama-subtype okufanele ngene laphaya bese-ke sizithumelela kubantu bakudlala kodwa emgwaqeni ezitholakala khona bazobonana ku-DSTV kuMzansi Magic kanjalo. So i-subtitle ukuyenza pho ijwayele ukuthatha isikhathi ngakanani noma yenziwa kanjani i-subtitle ukuze abantu bezoba nalokho okwazi ukuthi hey masibona nje sekukhona incazelo kulula ukuyenza noma kunzima kangakanani? Ukwenza ama-subtitle ufuna umuntu nothi ogodi kuleyo language leyo eyenziwa ngayo njengokuthi ngoba khona abantu abezenye iy'nhlanga abangakwazi uku-understand isiZulu kuyaphopha ukuthi manje sifake i-English la funeka-ke lapho English e-right ezokwazi ukuthi abantu ababukayo bekwazi uku-understand nokuthi-ke umuntu okubhalelayo yena uyikhandla kangakanani. Yeah ngoba subtitle ukuthi lesikhathi ngikhuluma ngesiZulu mina amagama English ngezansi azokhona ukuthi umuntu a-understand okuyikhulumayo. Pho ukwenza yona nje i-movie siyonke sigcwele ithatha isikhathi singana ngoba ngezwe kuthiwa abanye mhlawumbe ithatha 6 months abanye unyaka owodwa abanye iminyaka kuyiqiniso kangakanani lokho ekuthatheni unyaka i-movie akuyona into elula fana nomsebenzi ngoba nokuyibhala fana nempilo eniyiphilayo. So uma isiyenziwa uma ngithi wena uzo-acta indawo nje mhlawumbe ufuna ukuba sibona ufuna ukuba njengo-Van Damme u-acta Van Damme ufisa njengoba phesheya kuthatha isikhathi mhlawumbe eside uyatrain uhambe uyojima edithwa ukuthi wena ube isigole kodwa uyahamba uyojinjiswa ube lento lena abayifuna bakulini until uze ube fit ngale ndlela lena bona abafuna ngayo bese kuthatha isikhathi-ke nokuhamba iy'ndawo fanele before kuyoshoot fanele uqale kuthathwe iy'thombe kuqala kuleyo ndawo leyo ama-location bese-ke kuyahlanganiswa kuwo ukuthi-ke la uzoshutheka kule ndawo le i-right ukuthi ngashutha kuyona kanjani. Manje pho kwenziwa njani uma ngabe sekuthiwe okay isihlanganeke le movie manje nishonisaphi kanjani idlalwa kanjani? Niqala kuma-cinema noma nihambisa nje kuma-SABC noma kuma-Mzansi because nawo lama-departments ahlukene? Yeah uqinisile kodwa la ekufakeni ko-SABC nabo-Mzansi zonke iy'teshi lezo kunzima ungena khona njengathi ngoba thina sephansi sebenza nabantu abanamagama kodwa abanawo ulayini ukuthi umsebenzi wakho ungene laphaya. Yeah. So njengamanje into engiyilwelayo mina ukuthi ingene koMzansi futhi ithi mayidlale njengamanye ama-movie mhlambe okanye nje ibe yisophi futhi iqhubeke idlale isikhathi eside
kodwa manje lawo mathuba abengakabi. So emamovini owenzayo hlukene kanjani etheni ukuthi imovie nje eyodwa nje idlale bese iphela noma iba amasoapie kuhlukene kanjani? La uma wenza ifilimu njengomzansi, umzansi ufuna i-hour, awukhona ukuthi wena ushaye ibe yinde. Ngeke bese bethatha, bafuna ukuthi ibe i-hour Phela. kuphela ungeqi. Kwisoapie kushuthi mningi imigudu ofanele uyihambe, kunzima ngoba kwakhona ukufaka yona le hour kunzima. Ungcono uqalela kuyole imovie lezodlala i-hour, then mhlambe sengingakhuluma-ke mhlambe uma ukuthi uyayimukeleka bakwemukela songaqala kube namasoapie-ke akho-ke, kodwa akulula. Hayi mbukeli-ke njengoba sazi ukuthi sinesihambelana uSibo singasho kanjalo cha uyayichaza futhi le ndima futhi uyabona na ukuthi hayi cha uvothiwe kade ayihlezi ekulolu daba lawo ama-movie nama-film. So bantu benkosi siyabonga ukuthi uNkulunkulu abe nathi inshallah. Sathi nje kuyogunya amathi siyabuya hlala nathi sihlale nawe la kubuhle be Islam ku Deen Channel ukuthula nezibusiso kaMdali mazihlele kunina nonke. Sizomkhonza thina, sizomkhonza njalo.